Nimbangake ekhaya. Sifuna ukwazi nje konke. Mina uSimpiwe Lizwi Shembe. Uzalwa intokazi yakamthethwa kwesa kaMthethwa. Phathani eNhlabosini. Yeah. Ngizalwa uBoneni. Mthethwa kanye noMenzi Shembe uJesu baba wami. Uzalwa inkosi uJG Shembe. Inkosi Ilanga ezalwa umqalo wendlela. Now that explains a lot. Kuchaza okuningi ngoba uthe bawungena la ngithi mina yazi uyafana nomqalo wendlela. Abantu bazokwazi uma ngabuke wabona isithombe sika Shembe lo uqala phinde ubone isithombe senkosi Ilanga bayafana kakhulu noSimpiwe. Yeah, no. Ngathi ngibuka ifoto. Kenge kaShembe. Abantu abaningi baShembe badonsa kakhulu. Khona indlela esifana umqalo wendlela. Yeah, nenkosi Ilanga. Nenkosi Ilanga inkosi Ilanga yona inengane eziningi. Yeah. About 200 wengane. Wow. Yeah. Koso baba ngayibona list. Obaba baba 65. Maye. And bebe 130. 35. Uqinisile la. But ukhumbula ukuthi angazi list yenziwe nini because ngithi kabo khona mhlawumbe abanye babengabhalwanga and stuff. So uyena nje waba ningane eziningi kakhulu. Kunjani nje kuba wazalwa kaShembe? Khona man baShembe bayisizwe nje nabo ngoba I think biblically mhlawumbe ungabona nje ngomndeni ka angazi ngichaza kanjani ukuthi angifuni kube controversial but no mina ngibuza wena personally ukuthi kunjani nje kuba umuntu wakini ukuzalwa la uzalwa khona. Kuya ukuthi mina ngikuthatha kanjani. Phela kusumndenyana nje siwabantu kazana. Kunayo pressure ningi but kuba wena abantu abaningi bala ekhaya babantu abayibeke phansi. So acabanga ukuthi abaningi abakufakile ekhanda ukuthi bazalwa kuphi. Kubalekile kubona because iyona ndaba abayixoxayo njalo. Kodwa abakufakile kakhulu ekhanda ngoba bayazazi ingqinamba ukubhekene okunakho okuzalwa khona. All right. Ufunde uhambo lwakho lolu noNkulunkulu. Ngifunde eNkanyezi primary ngafunda eMcuthungu eMpangeni and then from lapho ngamuva ngaya eMaritzburg ngenxa ezimo ezithize ezayiphoqa ukuthi ngiye senyokhala nomamkhulu eMaritzburg. Okay. La ngaqeda khona ukufunda eHeather. Okay. Ngafunda eGrange, ngafunda eHeather high school. Then ngaze ngeze duty la ngakwazi khona. Yeah. La ngakwazi khona. Yes, better sikhwama focus. Yedwe bathi. Uyaphoenzani? Yeah, but wenza siphi ifunde duty? Ngenza video technology. Oh wow. So nje letho uyababunga nje uthi le gane lezo 2000. Passion. Yebo. Uyabona khona uThilibites la. Uyabona uThilibites. Yeah, ngibaziyo sathi ungena kulomkhakha la. Kwasho ukuthi waconfuse kancane ukuba phambi kwecamera nokuba ngemuva. Ngoba ngiyibona ikholing yakhe nansi ke. Wakwazama kuba phambi kwayo? Wahamba ngala, ashutha kuyona into ovukuyenza. Ngajabula ukubona ukuthi awumanga ngaphambi kwayo kuphela. All right. So uyafunda, uyaqeda nyuvesi? Yes, engangihlupha kakhulu esikoleni. Yeah, baze bangifelisa. Okay. Yeah. No bangibiza bangitshela ukuthi uzofeyila. I'm not going to make it. Okay. Le cause is serious. Babetha ngihambe ngiyokwenza idrama. Ngaba nenkani ngathola 48%. Ngafela ngo2%. Aw, bakuncisa nje kuma practicals because ama practicals vela you can't justify uyena on the upper hand. But kwi theory ngangintsembu kakhulu. Inke mina ngangifike ngihluphe. Bese ngiyaphuma. Yabo? Bese once ngaphakamisa kwase
kuphuma kwabantu because uthisha uzocika kaphume. So in such a way ukuthi uma befuna ukuphuma early classini abelungu babebhala notes bethi na ask her anything at all. Bayazi ukuthi akuzophunywa early. Kanti ubuza hlobo lembuzo. Angibuza ngengele yodwa. Excuse me miss. Something is bothering my soul. Bese ngiyabuza. Noma excuse me miss. See. I was wondering and now I wonder no more. Asiyacikeka. Noma ngisho yonke into ade ifundisa. You said A, B and C yes. And yes. What do you mean? Abo ihleze ecikeka nje uthi. But la ngicika khona ukuthi analyze script. Kodwa asisha ama props basho babala bawabala wonke ama props. Mina ngaphakamisa egcineni sekungekho prop. Yeah. So uthisha qala sondele kumina athi Simphiwe I am not in the mood. Don't say anything stupid today. No, don't worry. Remember saying you said a prop is yeah. There's a line in the script that says Jimmy's jaws dropped. So I'm thinking Jimmy must have picked those jaws up. And it became a prop because you said a prop. I got down. You said it. Ophuma ngabizele office ngathi nje. No more ndaba yakho no more. Wow, wagcina uyitholile leyo diploma noma degree? No, ngisengiyabuya just after lockdown ngithi ngiyothatha ama chance ngamfica sakhona. Amen. But I told you life was going to catch up with you. No, I just had to finish. No, I told you. Cabanga sangikhumbula nokuthi ngangihambe nini. Ngijust nasiwa result. Kanti sakhona. No, ngangihlupha kakhulu. Wow. Kids stay in school. Ngahlupha uthisha. Sisakhuluma ngeingane konje uNkulunkulu ukubusisa abantwana abangaki? Yes, ngipha ama firstborn amathathu. Okay. Okuyinto engandele imali. Yeah. Now I've got 3 beautiful kids. Uzithele ubusisizwe. Lena 2 meanings. Busisizwe Shembe. Uzwelihle. Kube uzanezwi Shembe. Yeah. Mfana ntombazana endala nabafana ababili. So kwaba isinqumo sakho nje ukuthi hayi ufuna nje kuba nama firstborn. No, I'm depressed ngangela isimanga. Okay. I'm depressed. Okay, sitshele ngalo depression. Sengasho ukuthi angikhumbuli kahle. Ngikhumbula nje sengitshela ukuthi hey ndoda. Yazi njalo wenza ukuthi. Mina nini ntambama? Zolo. Nini? Yeah, but ngiyithanda kakhulu ingane zami and I think lo thando ingoba njengoba ngisho ukuthi khona izimo ezangenza ukuthi ngimove ngiyele. Uyathanda ukukhuluma ngazo lezo Mhlambe ngelinye ilanga. All right. But I think yona into yangidraw closer to ingane zami and ngicabanga ukuthi kunomba nje ayikho ingane iphutha by the way. Yeah, ingane isibusiso that's why nami umbuzo wami uthe uNkulunkulu ukubusise ngabantwana bangaki ngingashongo ukuthi nabantwana bangaki. No ingane isibusiso and I think umuntu ongayithanda ingane usuke ngayithandi yena. Yeah. Because there is no way ukuthi ungayithandi ingane yakho. Nje there's just no way. Yeah. It doesn't matter ngisho ngathi hayi anginayo imali ukuthi wena ukhule ngemali. Ngoba your parents babe lapho they were just there. Ayikho ingane ikhule ngemali. Yeah. Ingane idinga wena wazimali yona yazi wena. Yeah. So uma wena ungeza kuba khona for yona yona ingakayazi imali. Then bese uthi awuyikhulisanga ngoba Kwakuyimali. Wena ungakhulanga ngayo ngaka. Noma ngikhulanga imali. Thina sikhule sineyinsimu ugogo masibuye esikoleni sihambe siyochelela lapha ensimini. Sasika sakhula nje. Wakho noSpobe ngehleza. Mina ke naniqhuba ama blogs kuyimoto. Into ama 2000 angekaza yazi. Yeah, so nje. Simbi kunesikhathi la khona uke wangena wagxila kwekaFaro. Yes. Bekwenze njani? I think okuningi lesi sikhathi engisishoyo
isikhathi ngangikusona nemibuzo eminingi Okay, engaphenduleki. at least kuzosiza mhlawumbe kuzomlekelela nomlaleli ukuthi abe nje nesithonjana uyabona sokuthi sikhulume lapha ekwani Yeah. ngoba siyamazi nathi uSimphiwe uphume kakhulu kuyabona nje umzala mayefika ephepheni umzala nje uke wakubhala nje kakhulu besazi ukuthi mawuthi nje mawuvula iphepha uya kumzala uzofica uSimphiwe Shembe. Yeah, ukuthi abantu abazi ukuthi sisuka Yeah. ngoba bajwayele ukuthi nabangani babo baye bethi basuka kude noma bengayanga ndawo. But Isikakhulukazi mawusomahlaya abantu bazi ukuthi nje khamba kahle konke nzonke. Uma ususaziwayo. Yeah. Usuwaziwa abantu. Abantu abacabanga ukuthi uke waba umuntu nje noma. I think uma usukhulileke usuzama ukuthola like usuyibuza ukuthi okay mase ngiachieve yonke into enhle. Ubani ozongijabulela ngempela? Because people that really mattered at the time for me was my younger brother. Yeah. Ma and ugogo. So I guess it's ngiba nayo yonke into ke. Ubani ozothi ifana wami usebenzile ifethu. Sebenzile ingane yami. You know. So I think there were just a lot of those things ezazenzeka in my head. But ubone ukuthi wonke umuntu ubhizi ukulalela. Yeah. Akekho lesikhathi sakho. So but anyway we soldier on and phila qhubeka. As I said izinto nezimo ezenzakalayo zonke, it doesn't matter ziphi, but zonke is for your own good. Ayikho into eyiphutha because iphutha lenzeka uma ungahamba endleleni yakho. Angaze ngihamba endleleni yomunye umuntu. Yeah. So akwazi ukuthi yonke le nto yayiphutha. So yeah nje mina ukuthi akukho umunye okufanele kwenzeke kuyena ngaphandle kwami. Mhlawumbe khona umuntu ayikhandwa eli ukuthi fanele ngihlekise. Yeah. You know uNkulunkulu nendlela zakhe zokufika ipheni yomuntu. Uyazi mina ngitshela ukuthini mhlawumbe uyabasaba abantu naturally. So uyawuthi uthatha isibindi bese kuyeqa uyabona. No, but ngangaphuza manje perform nje. Okay, angazi phela, angazi into engangiyaye ngisuke ngicabanga. Uthi hayi mhlawumbe umfana bethu uthatha isibindi kwameqa. No, ngangaphuza manje perform. Kwakuyinto enzakala nje. Okay. Uma sorry. Ko into enzakala nje senje singazibela duze kwami. Into enzakala uma sengiphumile kade ngijabulisa wonke umuntu ongazi yena ukuthi mina ngijabulile noma cha. Because 1 minute you're in front of 1,000 people, the next usehotel wedwa where reality is. Usuhlezi wedwa nemicabango yakho. And wonke umuntu umephuma uhamba ethi eyofana lo ayi usijabulisile man. But nobody bothers to sit down and say wena ujabulile wena. Yeah. And awukwazi nokufanele umouth hayibo ma ngibe ne sold out show namhlanje. Exactly. Hayibo ma kufika usibani namhlanje show ya. Oh. Yonke into nje ifanele uyike wena. Uyijabulele wena. But ke njengoba ngisho ngikhuluma respect noma mkhulu bakhona cousin bami nabafowethu. Uzothi omunye umuntu nangoma mkhulu bekhona. Ubengakwazi mhlawumbe ukuthi athathe leyo ndawo kama? No, ithathile kakhulu siyazwana. Kakhulu nje she's become that person especially manje njengoba ngikhula. I think ezinye zezinto zayinganakeki back then but now she's more present than before. Okay. Yeah, because phela ngithi umuntu naye usuke enenkinga zakhe zasemzini wakhe. Yeah. So ngeke nawo uzofaka ezakho la noma yebo. Okay. Yeah. No, mlelo Khosi FM ungakwazi ukuthi ke uxhumane nathi ku 0716136667 sokuthathana laba ya enkundleni zokuxhumana mhlawumbe nje kunalo umbuzo wawufisa ukubuza kuSimphiwe Shembe namhlanje ilona langa lakho lokuthi ke ukwazi ukubuza lokho. All right, fast forward Simphiwe eminyakeni njengemingake edlule. Ngiyazi ukuthi umuntu mangabe ekade ephuza kakhulu amanzi amponjwana uyayabale athi abanye uthola ukuthi ngiyakhumbula njengo Noah ngiyakhumbula ukuthi hawu yazozwa ngithatha ke shock njengo Noah. Okay, so umsangiphuza kakhulu ngithi ngibeka la ko Noah owanikeza but the biggest task kanti umkhumbi ngicabanga ukuthi mhlawumbe ungangifanisa naye
ngiyabona phela manje ngoba kade ngithi siyaphuma kule phuzu Mina bengithi ngiphuza ngaye no. shoot asiyekunoa Lalela. mina no kanje Simbi. yeah it's unfortunate ukuthi ngike phela oh no abazalwa bembethe Banqoma if it disclaim. oh no phela abazalwa bembethe umntaka bani yikho Eyakhe ngubajoshwa abanesi. Eyakhe ngubajoshwa abanesi. sina siphuza nje lawo bala kuphelela la hayi ke umntaka nowa ke hayi bona ke bandla hayi ke kuyabhalwa phela sothini zalo isikhonzise kupheka thina manje okwethu akukho emlandweni Yazi ukuthi lo mbuzo engizokubuza wona upositive kanjani okay and uzokujabulisa kanjani okay angazi noma nguyeke yini hayi ubuze now ngithi mina Simbi eminyakeni engemingaka edlule sizwa kuthiwa hayibo uSimbi uphumile kuMankwebefu yes kuyiqiniso lokho yeah no isizathu kwaba yini khona mhlawumbe wakuhlalisa phansi no akekho ngikhazi ngisho ukuthi ayikho into ekwazi ukushumayeza umuntu ngaphandle kwesimo isithize okay ngisho ngayisontweni every day umunge nenhliziyo eqinile nje angithi yabo umanqobo ozofaka i-disclaimer kusimina awuphenduki thank you manqobo awuphenduki so I think laphana ngayibuza imbo it was after ngithole my firstborn yeah isizoba na 3 years because ngaye ka 2013 ngike ngadideka for yeah so the point is at the time ngaqala ngayibuza imibuzo nje ngathi ngiphuziswa yini okay ngiphuza ngoba ngijabulile noma ngijabulisa ukuphuza uma ngijabulisa ukuphuza ngumuntu onjani ojabulisa ukuphuza okay asithi akukhona lokho okay uma ngiphuza ngoba ngijabulile ngijabuliswa yini ngalesikhathi mama ngangenayo ngangenaye moto ngangihlezi ngiphuzile nje so ngeke ngithi ngizothi ngijabuliswa yini but also ingane yami was gonna turn 3 which means ayisiqala ukuphaphama yeah ngathi mina ke ingane yami izophaphama nginje izothini izothini uma bunjani manje ngathi mina ingeke akufanele ingane yami ibone lento iphaphame ngingakazi ngihlalaphi yeah ngilala la ngilala la ngihlelwe khona nje ngimdala kanje so kwaba ileso simo nje akekho umuntu angihlalisa phansi I was like no you know sometimes kuyasiza ukwazi to wedwa uku-embrace ukugqoke yeah so that inhliziyo yakho ingahlali eyintweni abantu abanye banazo yeah yabo ungasho ukuthi imali wami akangisizi ngani ngoba unemali eyakhe uma kusizile ure ungakusizanga so what akekho umuntu okweleta nini I think leyo nto leyo fanele kube into eshunyayezwa ngisho ingane encane mfana wami awukho special la ngaphandle yeah akekho umuntu onendaba yeah yonke into uzipha wena ngokufisela abanye leyo nto leyo uma ufuna ukujabula fisela abanye injabulo uma ufuna ukuthandwa thanda abanye yonke into uzipha yona ngokuthi uyenze so ngayibuka kaningi ngase ngihlukanisa phakathi mina ngendlela engajwayelekile ukuze nginele kunoma wonke kunoma imuphi umuntu engizohlangana naye ukuthi lo muntu ufuna ukubona umuntu onjani yini afuna ukuyizwa kumina ngifuna ukuzwa yini kumuntu so yindaba yonke into engifuna ukuyizwa ngingayikhulumi mina khona izophila around me ngaso sonke isikhathi ngoba amagama ayikho lokho igama umuntu ufanele uzama ukuthi khona abantu abangazi ukuthi amagama abasho ukuthini okuyinto edabukisayo nabantu abaqamba izingane zabo usho ukuthini ulezo amagama bewathathele usho ukuthini ulezo kwa ngicela ukuqeda manje abanye besebethathela amagama it's like ukuthatha igama lomuntu uqambe yakhe ingane ubona uthandazile nje badakwayo ngoba wezi igama esithandazile akabanga nomuzwa wangaleso sikhathi nengane nesimo nengilosi yengane ukuthi lengane ilethe ini ngifuna ilethe ini akabanga nakho ukufisa phezukwengane yakhe ukufisa kwakhe kwaba ukufisa komunye umuntu manje ke lengelosi ehamba nalengane iyadideka manje ayisazi noma iyelapha iseke bani iseke lo yamuntu noma iseke ingane yakho ngoba phela wena ukufisa kwakho kulele egameni lomunye umuntu akukho wena ukufisela ingane yakho asibuyele kulizwe
Hayi. Ezinye izinanje incwadi lezi. Asi igama lakho lisho ukuthini? Hawu. Wafethu isiZulu sitolile. Phela thina sazi eqaleni ulizwi wayeNkulunkulu. noNkulunkulu. So asazi no nabazali bakho bayafisa yini ukuthi nawe kuthiwa ngeli ekuqaleni uSimpiwe hayibo. Cha phela no I think uSimpiwe. Babe no ngiyalizwe lika Simpiwe ngifuna elikalizwe mina. I'm not ngiyazi kodwa I don't think I platform right namhlanje but njengoba ngisho ukuthi njengoba sengibhala I think incike lapho ekuthenini babazi ukuthi ngelinye ilanga izwi lizosebenza ngendlela ethi njengoba ngisho kuba ukufisa komzali osuke or kuba isimo esuke si either it's a prophetic thing noma it's isimo esuke sizokwenziwa I mean esuke senzekile senza ukuthi umuntu aqambe ingane igama elikanjani you can google it because into enjalo ungayigooglish but njengoba ngisho ngicabanga ukuthi kwakuncike lapho ekuthenini mhlawumbe bayabona ngelinye ilanga ngizophila ngalo noma ngizophilisa ngalo njengoba ngilapha abantu ngokusha ama jokes baphile mabephuma emashayeni so laba prophetic bayaphila yes because manje sengiphiliswa yilona sengiphilisa ngalo because abantu baphila emashayeni ngalo. Now Simpiwe ngifuna ukuchecka la ngalesikhathi nihamba indawo zokujabula kuba mnandi baningi abangani ngikhala mina is it yeah masengiphuza kakhulu masengingedwa sengibalekela leligama lokuphuza ngithi utheksha ukuthi kwaukwenza kakhulu. Now uma ngabeke usuyekile iba njani impilo isafana nakuqala bakhona mhlawumbe abakuhlamukayo bakhona banganabasha obahlangana nabendleleni injani yaba njani impilo emvani kwakho ukuyeka ukuphuza nokubeka inwele nentshebe kuyinto ecishe ifana. Okay izinto ezimbili ezikuhlungelayo abangani lezo. Okay ayekho umuntu ofuna uba nomngane onehluthi nentshebe ebumnandini. Ngobani? Akubukeki nje intshebe. Hayi ishaya ivosho nentshebe nga athi ubone because inwele mntakamkhulu nentshebe khamba nesizotha. Because ubone intshebe yaqama. Ngisho ebholeni makhona intshebe. So intshebe. Bononke. Ugethi intshebe. Into lentshebe nje. So lezo zinto lezo zisuke ziwuphawu lokuphephisa wena umnaziri ziwuphawu lokuphephisa wena lokuthi lolu hlobo labantu ngiyahlala nabantu abahlonipha umphimbo anginankinga la because kunabantu abahlonipha umphimbo kunabantu yini ukuhlonipha umphimbo ukuhlonipha ukoma kunabantu okay so ngiyahlala nabanginankinga ngiqhama manga because ngangikwenza and naba ngisazi izathi sabo until bengitshela. So but ke abangani bakho bangaphambilini bangijikele bathi mina ngizenza nguru didi oh baba baxolele chinge akidemba hey bakhona basha abangani obacoshile endleleni ukuthi angikholelwa kakhulu kule ndaba yobungani nginabantu nje engibaziyo ngisazana nabo angikholelwa angaze ngifake ekhaya indaba yobungani ngoba ngaze ngithole incazelo yalelo gama ukujula kwalo nobukhulu balo nobuncane balo ukuthi lisho ukuthini but nginabo abantu engiphilisana nabo esihloniphanayo nabo esikwazi ukwenza izinto ezithize ezinhle sizanana nabo but angazi noma bangani noma bafo it's either ngizoba nabafowethu engazi ukuthi laba abantu ngiphila nabo kule level ukuthi abafowethu le bungani njengoba ngisho ngiunderstand angiyazi kahle hle ukuthi ihamba igcinephi ngoba abantu abaningi abakhalayo bakhaliswa abangani babo umuntu okwazi ukuzwisa ubuhlungu obukhulu umuntu oseduzane nawe so that's why ngisho nobambo lwakho ngoba uma ungazi utho lwakho ngempela yini lunamandla over wena that's why labo bantu obasondeza kuwena kumele bakhulekise ngaso sonke isikhathi ukuthi kunoma yini eyenzakalayo noma
abayenzayo ngeyinhle kuwena ube namandla over yona ungayifaka ekhanda ingakubusi. Alright, ngiyakudala sizoya kuma voice notes lapha ya ku 071 613 667. Simphiwe ngaphambi kokuthi siye kuma voice note. Hamba noNkulunkulu. Khona la ubone khona uNkulunkulu empilweni yakho. Hayi mina Sigameko mina ngimbonile. Ngimbone kaningi ngayami. I've had a couple of car accidents. I've never shared that because ngoba sagcina ungenamoto. Yeah. No, ingozi ezi-serious engazi nanokuthi ngaphuma kanjani. uNkulunkulu emuhle ngaphuma kodwa. So ngimbonile ngizoyelwa indlu. La khona okwasukuma abantu basemzansi. From Joburg bafaka imali ekutheni ngiyisave indlu. That's why umusa ngiuhlonipha ngoba iyona kuphela into esinayo nengenzeki ngentando yethu. Because ngisho ukuvuka kuyona into elula. Phuma kwelanga kuyona into encane. Ukuthi kujwayelekile. Sesicabanga ukuthi kusifanele. And nalo futhi alikhanyela bahle kuphela. Khanyela wonke umuntu. So yonke lento lena umusa engazi ukuthi kube kuya ngami ngabe kuba nayo inkonzo yokukhumbuza abantu ukuthi umusa into engakanani ngoba abanye baye bethanda ukuba bakhulu kunomusa. Umuntu yonke into yenzeka ngenxa yakhe. Bekufanele. Bekufanele. Ukhulekile uNkulunkulu angiphendule. Angisifundiswa mina ngiyadeserve kuba kule position. Vele bekumele ngiphathe. Vele bekumele ngibe nemoto enke ngibe nomsebenzi. Imali zami nje. Umusa abantu bayawuhlehlisa sesikise kubhlungu. Ukuthi abantu bawulibale bawenze abanye bafuna ukulingana nawo. Ngibone kuba inhlamba ke nokho umuntu afune ukulingana nomusa. Into engenzeki ngentando yakho nangesikhathi sakho. Because ezinye zezinto lezo asingeke sazi uzenzeka kanjani. Ukuvuka nokuvula amehlo nokuthi zingakanani izinto sewayive. Uyazi ukuthi kube sakhonjiswa esifini ukuthi emhlabeni kunjani. Ngeke ngizohlala khona. Abanye babezohlala esifini. Ngeke ngizohlala khona. Yile campus. Ngiwomunye wabezohlala khona. So ke umhlaba usiprepare for the next one. So nakhona uma sesikhonjisa singahlaba sifuna ukuhlala konke lento yumusa. That's why kubalekile ukuappreciate impilo. Angisho ukuthi inkinga zikho. Angisho ukuthi abantu abanazo inkinga kufanele bayijabulise ngenxa yani but ikade imicabango yakho kukade okukhulumayo. Yonke into okukhulumayo kube into ozothanda ukuyizwa nawe. Yonke into oyifisayo akube into ozothanda ukuthi yenzeke kuwena.